egameni elihle lenkosi uJesu ngibingelela uNkulunkulu ngcwele umnikazi walombono ngibingelela abogogo omama obaba izintombi insizwa sonke isikole ama-teenagers ngibingelele umfundisi ngibingelele umngani bazalwane ya siyambonga uNkulunkulu osasigcine kwaze ngoba manje ngibingelela uHector bazalwane sazi-ke ukuthi usawubranda noma sawubaba sazi for ngichubeka bazalwane nami ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga kumfundisi esengifundisa ukuhlala phansi bazalwane ngifuna ukuba ngingabi mubi siyabonga kakhulu keshezi ukuthi uvume ukuza la uzohlanganyela nathi kule Pasika siyambonga uNkulunkulu ngawo siyathemba ukuthi-ke nalokhu umama ngitshele ngokuhlela enhliziyweni yakho usazobuya uzokwedlulisa so siyabonga ukuthi uma ngicabanga umuntu angimdinga nje wahlala wena shezi wani ngiyayazi impilo oyiphilile ukuthi ushezi uphila impilo engcwele waze washaya angimzwisisi bazalwane mafavu kaMfundisi sindisiwe ufile so njengoba nje sichubeka nalo msebenzi kaNkulunkulu asibathandi boma mafavuka ngoba boma mafavuka bazokuqedelela kanti vele nawe uyaqhubeka so ushezi ngayazi impilo yakhe kanti futhi bazalwane ngiyamthanda futhi umfundisi othobekile ngoba ukubizwa omunye umfundisi akusho ukuthi uphethe wena wenza lokho bizelwe kona uhamba so shezi bazalwane uyiphathe kahle kakhulu and ube ngaphezulu kwalokho besikubindele masiqhathanisa nje 2025 kunzima kakhulu bazalwane abanye babhabhatiswa kunominyaka la ngo-2018 babhabhatiswa abanye laba bebekhona shezi bephakeme bangananesi athi ehleli lapho esitulweni uyibonele nje ukuthi uphakeme kodwa sibonga uNkulunkulu ngawo siyamthemba uNkulunkulu uzokuthwala amabuyela emuva ufike uphephile siyabonga awu hayi siyabonga akuthinteke phela shezi kabathi awume ngeenyawo uyazi ukuthi angidlali njalo ufuneka uthi masekuphuma isona masiphumane uzongitshela into ozoyithenga yala esontweni ayeyami eyami uzoyithenga mawuthanda kodwa yala esontweni kuzokusiza wena ke mfana wami kuzokusiza siyabonga nhlabathi asishayeni izandla ezinkulu bazalwane sibonga uNkulunkulu bazalwane nami ngithatha lethuba lokubonga kakhulu bazalwane wani bazalwane siyambonga uNkulunkulu bayakhumbula bazalwane sisemthandazweni
sikhulekela lephasika samcela uNkulunkulu shezi ukuthi sicela ukuthi imvula siyidinga kakhulu kodwa sicela ukuthi ke imvula ingeyakhe kodwa ke uma ina izosenza ukuthi siphazamiseke so uNkulunkulu sizwile bazalwane Komba bazalwane ukuthi ke ayikho into uNkulunkulu akazayithi phela mangabe bobheka imvula ngalosihlanu funa ngabinile bazalwane beyimumetheke kakhulu abende beyizoyidliva ngendlela engakazibona kodwa uNkulunkulu wabalumusa nayizolo beyithi yayidliva uNkulunkulu wabalumusa sesiyehla manje bazalwane kule phasika shilo uNkulunkulu wathi le phasika le ngeke ifane naleya lonyaka ngembala sibonile lokho ukuthi the uNkulunkulu lo ngiyaka wethu lo ohanjela usimakade ngembala sibonile lokho aphandle kwakho nje so nambazalana sengiyibongelele umkami uMaZungu kaManzini ukuthi sanami wanje bazalwane into engenza ngizidle ngalomfazi ukuthi lo mfazi wangivuma ukushada nami yazi inganalutho laba beni doctor awangasiphoya lo wapi wavuma ukushada nami inganalutho ngithi mina angaboni ukuthi siyaphi washada kuze kube manje endikemnandi ngensindiso uNkulunkulu uthatha abantu abangazani abenze bazana ngoba uma ngabe uthemba uNkulunkulu into kaNkulunkulu yenzeka ngendlela kaNkulunkulu thina labazalwa ngensindisweni ake ngiyibeke ngiqaqe ngiyibeke la yabona mase ngimela ngisuke sengiserious ke thina la indaba yokukhothana nishiyane lele libiza ngecourtship asiyazi ayisebenzi indaba zomafundana uNkulunkulu wamthatha le wasihlanganisa ayamangasa yazi nje ntokozo ungcono lo okababonana esontweni thina besingakazi sibonane nasenkonzweni ukuthi mayehlabelela uyaqineza noma akathumesi noma uhlahlamehlo njengembuzi ipheko ngezimpondo besingakazi sibonane yezwa sashaya sahamba ubonana kahle kwasho lo mama Dudu sabona nemva komshado sakhanya sibonana hawu dala ukulangazelele sokhona seshoyina njalo leza namhlanje ziyashada nje iyithipha nje zawo brother ilangazelele sesashadisa iyithipha ngathi sesashadisa wala kuyashadiswa shezi akithi nawe shezi akunjalo soqeda ukuphakanyiswa sona lo mfutho nje sozizwa manje ukuthi yangathi ngabe sokhona sengezwe manje ukuthi ayisengathi abe sokhona manje sengathi abe sokhona manje noma ngifika kumfundisi ngifike ngihawule ngamampela ke lapho ke angihleke bese lafika lelo suku sakala sakhuluma hawu siyahamba kwenzakalani ke ngoku siyahamba manje siyakithi ePatrandi nje hayi kumnandi bazalwane umnandi thina shabalala besingakazali mshevu ayingekho into yokufunda uNkulunkulu waba nathi uthi ngimfunde kangcono ngizomyekela aya ngazi wayebuyela le ePotter's House eFaith Mission mina ngibuyele evangelini
awusebenzisa umsilo wamahashi siphethe uqo kanti yastress ngithole mase ngishadile udami ngazi bengaphetha uqo bengiphethe into engitsheliwe siphethe uqo uma kuthiwa nje sukuma sikhulume ngayo leyo baba sithi uqo kanti ngathola ukuthi uzoyini hayi nami ngitshekule nje ukuthi mina-ke benga ngawe nje bengishisa phela mina bengiyidroki line ngithi leyangiyethi angijolisi angithinta usho ngekhathi ngithi angithinta kodwa bengishoda ngaphelela mhla sengishadile so ngibonga uNkulunkulu webazalwane ukuthi ke ukuba ngekho ngaba sikho la khona thina mina ngibuka uhambo phela ukuphatha umsebenzi wenkosi ngiphathile mina nginganamfazi zangu baba so njengoba kuso amen so siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane sibonga abantu bazalwane kakhulu sengivalelisi lithelisi uzondoza ungeke uthokungele impandla ukukhohlisa lobe lihambela leyilwele ngoba ukhona alotho kozomusha unjani sokukhohle nevesi layizona uJesu bazalwane wenza njani izolo wamemeza ngezesikhulu wathini bazalwane phela mina ngibuzizwe bengabuza ukuthi wasekushunyela kwathiwani uJesu wamemeza ngezesikhulu wathini imsini usho uJesu izilezelo ntambama Sukeni kuphi sukeni dizini thope la basatani sheza yandiza ne sathi siku sakhe yena lasex wena ngabuka nje kubaleka ngekho la emelo lakhona se emelo tu abanene lakhona uyasebenza ngorusemkhathini nithi mina la izolo ntambama kuthiweni bazalwane vele ngifuna lona ulifunde lela izolo ntambama baba uMateyu 27 uverse 50 uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa yebo yiloko bengifuna bazalwane wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa wathi uNkulunkulu wayolandana bazalwane ikhiye kusathana ukuze thina sibe nokuphila amen sivuke nento zethu impilo usho zangu uyikholwe lento ngokumsebenzi wakho mzalwane makukhulula izwi kaNkulunkulu wena kholwa kungathembisi yilento ezokwenza wena uphume kulezo simo hayi ufe uNkulunkulu bazalwane akasebenzi ngabafiki mawufa wena wenza ukuthi ukusebenza kwaNkulunkulu kungenzeki ngoba phela mawufunda la ngokufa kaJesu iGresi yabuza ithi ngimfunelani ophilayo kwabafileyo phela lama kusiphatha izolo bomphiliso angithi ngoba wena uyaphila
So awukwazi ukwenza njengomuntu ofile. Kufanele wena ukholwe namanje lento ngabe isankeketha la ingqondweni yakho ukuthi hayi into zami ziyaguga. Amen. Ngoba lithi uzwile into abazothela iBhayibheli. Lithe uJesu wakhekeka. Wazama umhlaba. Wakhephuka amadwala. Wavuleka namangcwaba. Abekholwa bebe uKristu bavuka. Babonakala bephuma emathuneni. Sebenza kaJesu loyo. Ngoba lento uJesu ayenza bazalwane. Yilento ezokwenzeka namhla kubuya uJesu azona dibandla lakhe. Lithi iBhayibheli laba abafile bekholwa. Laba esabangcwaba bekholwa. Uma uJesu ebonakala aya bayovuka. Yes, bayavuka nabo bahlangabeza inkosi. Wena opungakholwa la uzovuka. Mali yakho wena uzovuka emva komnyaka oyi-1000. Laba bakholwa sebevukile. Wena uyovuka uvukele ukuyohlulelwa. Ukwehlulelwa kwanguna phakathi. Laba bayovukela ekuphileni kwanguna phakathi. Uma ebonakala ethimanya emafini ibonakala ilibo lethu laba ebelafile bekholwa inkosi bayovuka. Kuthi laba abangakholwa basala emathuneni. So izolo uNkulunkulu bekachaza Jesu ukuthi ngoJesu izinto zethu azikwazi kuye emathuneni. Washo wathi uzoyikhipha ziphile izinto zakho. Uma wena ungakholwa lokho kusho ukuthi-ke angazi noma ugcinele ukulahla. Thina siyakhuluma bomele wemthathe lethu makathi usathane hayi ivuka ukuthi ayizivukile. Jesu wamemeza ngezwi elikhulu wafa ayizele ukuthi into zami zivuke hayi zivukile. Athi usathana ukuphila kuthwele ukuphila kikum ngoba ukufa abazalwane nokuphila usemandleni welimi lakho. Uwone lungelo ukuthi khona ukufa olikhona ukuphila. Kanti phakathi uNkulunkulu ukhulumile bazalwane. Nanokuthi wathi thina asihleki thina. Abanjani abangahleki bazalwane? Abakholwayo abanesiqiniseko noNkulunkulu wabo abahlehliswa yilutho lolo hlobo. Abahlehliswa nomsathane sethini abahlehli asihlehli thina singakaphathi ngesandla izinto zethu. So shabalala uma ungakholwa yilento ezokwenza ukuthi ingakusebenzeli. Bazalwane kunomehluko ukusindiswa nokusonga. Ngebhathi nje ngebhathi elihle noma ngani ngazi wongasilini. La ungayisondela la kuba sindisiwe. Mara ukusonda nathi akusho ukuthi wena usindisiwe. Wathi lesindisiwe kukhona izinto esizibonayo wena ongayiboni. Futhi kukhona izinto esizwayo wena ongazizwa. So akanithi wena usindisiwe awukwazi ukwenza njengalo ongasindiswanga. Ukuthi wena unikezwe amalungelo onke namagunya onke nezikhali zonke ongayisebenzisa kodwa ungayisebenzisa ukuphila njengomuntu ongazazi izikhali. Ayingahleli bazalwane. Phela izizolo lamatanga sonke
ukuthi besemhlanganweni besihlonyiswa kude kwendlela. Asikwazi ukufana nabantu abangathindanga ngomhlangano. Amen. Asikwazi. Fanele sibe nomehluko. Isimo besishaya lesikhathi singakani semhlanganweni. Namhlanje asikwazi ukufana nanyalo sesibuye emhlanganweni. Asikwazi. Kodwa inkinga sezindlela umuntu into ayibukele ngakhona. Ngoba sifika sabona ukuthi hayi mina ngirobhela. Hayi mina ngilahlela. Suka ngayilahla la Nkosi. La Nkosi yalahlile. Bazana nizofanina uma nizosonta nasekhoneni. Nizopha mamsithola. uNkulunkulu uyibazalwane umoya. Nabakhulela kuye bakhulela ngomoya nangeqiniso. Awuyi endaweni yomoya uye nenyama. Ngoba kaningi ngeke kusebenzele. Awuyi endaweni yenyama uye ngomoya. Ubafike belala namantombazane uye wena ugwela umoya. Uzowona. Uzothi uphuma la usashisa. Uqala nento bekade yenzeka. Iphuthaleni. Efuna lilungise lisabuyele emakhaya ngizokutshela nje kamnandi. So ukuthi wena uza nenyama. uNkulunkulu ekhuluma ukulalele ngenyama. uNkulunkulu akasinyama, uNkulunkulu umoya. uNkulunkulu ayikho angayazi into kodwa ukuthi ayikho angayiboni. Ayikho. Ungeke wamfihlela uNkulunkulu usheze ulifundile ngithi ivesi. Lathi wena uNkulunkulu wazi konke ngami. Nalo mangakuza ukhohliwe kumahubo enkozweni yango2. Ayikho into engayifihla uNkulunkulu asifihli into. Lanto yo. uNkulunkulu asisebenzele asiyindle esenza ngayo. Awazi kuze sontweni ukuthi ukhathele. Mina ngiyacela abasindisa bayakhathala manje indaba ayikhathele. Bawasibona isidaba sikhathele wena. Yabona ke nezana ngithi ke la ngihlala ngakhona eKansila ne utshela. Siushanga nosihlanu. Siushanga leshezo ungayitshela ngikale ngalosiphi ijenti ya. Abangathi mina ake baqalele manje khona bofika igcwele bakhathele. Wo. Ngiyambuzana ilange. Ilanga lintshela. Zawushaya. Zawuqala lohlanu ekseni zabe zimile kwandawo. Zawushaya. Kwathi umgcibelo bayishiya lapho ngenza la isontweni. Ngabuyela entamba zawushaya. Zasuka lapho zalindela ukusuka kwami ufakazi wami uNtokozo. Zabasulile esipradini. Sathi thina silele endlini. Safana nokuthi nathi siseyidaweni. Sezozilwa, seziqolelana, sezithukana, sasizwa nenhlamba khona engubeni yonke into abakhathala kwasekuseni. Mina ngize ngikhulekwe. Ayitshela shezi ukuthi hayi. Maye sontweni bazomelela lutho. Ngeze sontweni. Ngabuye bakhona endaweni bamile nje. Fana basindiswa. Ukhathale senje ukuthi ufike wahlala nje sontweni lalela umfundisi. Awunamadimoni zaba. Unamadimoni. Ngoba lokukhathala yilo okuzokwenza ukuthi ulahlekelwe isikhali sakho. Ozokwazi ukuna. Usitake sengasafanelanga ukusitaka. uNkulunkulu akuyekele ngoba izinto ukunilile kuphaselile. Wena uyehlulela manje shabalala ukuyimela. Ithi iBhayibheli bengafanelanga ngabe nile nisadlulisa. Sifuna ngabe dudiseni idlulu uqhumile. Sona nakhohle
lesi elifundiwe ayinazalane lebhayibheli ngiyona ukufa lo phela izwi kaNkulunkulu liyahlonishwa ngoba naye uNkulunkulu uyahlonipha ukwedlula igama lakhe. Uma ufuna ukubamba uNkulunkulu umbamba ngezwi lakhe. Ebini usathane ubamba uNkulunkulu ngezwi lakhe. Uma sethola umsila usathane uyaye ezulwini usathane eme lapha athi wena uNkulunkulu uthe manje lo msila kasalenzi izwi lakhe. Yekela mina ngene mina sathane. uNkulunkulu angakwazi ukubhekela umsila. Wena sokukhofa hayi ukufa. Hayi leke ukhohlisa izinto zasekhaya mos. Angithi nonaka ngihlabelele nathi ke ivangeli yini manje wakhohlisa izinto zakini. Nabaza babethelana. Okay. Angithi wena obethela. Letha ngisakwazi ukubethela kwamanje ngoba phela dala ngaphuma endweni. Ubethela khona into ekuthiwa abafana. Abafana bakhishwa yilo mfana obekiwe. Uma izulu liduma liza kabi. Yaphuma lomfana kuphela nabafana. Akhipha zonke into zakhona, izinto zakhona. Isho nje shabalala. Uma ngabe umfana angayikhiphanga nabafana izulu izolo. Kulaba abakholelwayo. Akukhiphi noma ngabe futhi uyabazi lo mfana ukuthi abafana abahlala lapha kule ndlotsha. So uma ngabe lo mzalwane ulahlekelwa yizwi kaNkulunkulu elikhulumile. Uma sekuphila inkinga ziza kabi. Ngoba phela akusho ukuthi njengoba kuthanda siyo kwathi wasibali inkinga. Asibali inzalo la. Inkinga ziyoba khona. Kodwa gogo ngenxa yezwi lakhe sihamba phezu kwazo inkinga. Siphile ngathi azikho ngoba manje thina sesihlomile. Asahambi thina neyikhukhula. Ngoba selingani sesihlomile. Kusuka nje umuntu ageze cabanga. Noma ugeze ngani? Ageze kuzobhoreka ekhoneni. Ngesikhathi lesi why umbuzo wami ngihlale ngibuza ukuthi why uMorile West usibuyaphi? Yabo mina ngiwhy mina ngafunda shabalala ukudlulela uThuli. Mina uNkulunkulu angimkhonzile inamba ngoba inamba ingaba yiningi uNkulunkulu angabibiki. Ingaba ingabikho inamba umuzi uNkulunkulu umuzwe ibhili lonke uzi ukuthi uNkulunkulu kunento ayinyakazisile apha phakathi kwami lapha ya enkonzweni enkulu. Yabase sicela ungayimori mawusuka la kuthela amanzi uthi ngiyalapha ngela sodo ba support mina ngidinga support yakho. Mhlawumbe lo nhlanhla uyayidinga. Mina isupport ngoba phela la isontweni wena kahle kahle uzosizakala. Uma nje uye enkonzweni nje uye ukuzosizakala. Ngaphandle ukuthi wena ngeke uzule izizwe. Kodwa mosakhuluma ukuthi ulethele mina support. Ayikhohlise. Ngokuqala wena wangibona nje sengihamba so. Sengicala nokuba nehwana elibamkhulu. Awungazi ngosa 28. Ngokuphi nesupport yakho nebhedayo lekuphi. Ngokuphi. Ngoba yena benoNkulunkulu wami. Akadingi support ebhedayo lekuphi. Le support ehletshwayo. Uhleba wathi attention. Weza la isontweni. Letha le support ebhedayo. Angidingi support ebhedayo mina ngiyi-one. Angiyikhohlise nosathane wakho. Yiyo lento ekwenza ukuthi ubiphela esikhulweni ngathi uphuza ibhizi. Ngoba wena phela uletha i-support wena. Eletha i-support vele ibiphe nje.
Silobani akwatela nje kokuqala Silobani. Uyazi ukuthi umama omunye umuzi baye izingane zakho lethe nesiphobo esikhulu. Awukwazi ukwatela nesiphobo esikhulu. Ngoba lo mntwana sewamukela. Ukuthi umama mina uthi wena siphobo esikhulu. Ngithi mina wesona uma ngabe ku right kimi. Ngima ngenyawo. Yazi umntwana uyaneliseka. Shabala. Noma ngabe kulala phansi thina la ekhaya sibatshela leyo nto leyo. Neliseka kimi. Uba lokho kwezikani. Uma ku right kimi ke ulethela isupport enzile abanye abantu. Very good. Mina kwani sije ngayipasa man. Ani msisi umuntu mina zothethela mina support. Ani msisi. Usonto hospital skhonza wasindisa. Hlabathi hospital skhonza ne wasindisa. Wakhulela la. Angasi ke basosile mahashakashile epitoli angasi Mario ngiyamazi umfana wami lo namanje alikhe igama ukuthi baba lo ngisho lesikora lesi sifunda lapha eStandard Sacred Matrix 6 khonza sahamba sayale ngasi basebenza kanjani mangifaka lesikhathi ufika Hlabathi la wasipita sibhorekile thina wasibona ukuthi abantu abayasitoya bayaphambili so thina ungazosibhoreka sesi ma uphethe ukubhoreka lento esibhoreka abekho umentshinelane gate uzobipha esontweni nalesibuka sakithi ikhohlisile sibawa mawubiphi siyakhohlisa umbikani sesi nodokotela ngabaleka mangakho akubale udokotela atrainer ukuthi isigula usihleki qale empofu kahle letweni imhleko ukhohliswe lesibuka sathi mawubiphi ubi siyakhohlisana isibuka yabona kuba sibakhohlisa ngaba sihlangana namantombazana asangene la ngaphansi sangene nomuntu ngathi masipoko ogulayo athi khanda lomlungu wafayo asayishulile wasohlangana estradi inkinga la ukhohlisa isibuko sakubo masiza ngokubuka isifaka lesi ese wena ungangena indaba ezabanye abantu uthathe kwakho okuzokusiza mama Londi indlela yonke uzokuzwa noma uyemsebenzini la zosizakala sonke wena wabona abantu basemthola mpilo ayekho kuze umuntu uphethe yini hayi ukuthi ehlala sanibonana ahle futhi uyabuza ideya ufuna ukucacela uzothi uyahlala kanti nalo oyelanda se ufuna la ngoba uzohlala endaweni errong isikhathi yahamba futhi akabuza ukuthi umkaleni somudla isikhathi esikade akabuzi uyithathela ukhonza wakhe ahamba ayojima ngebhokodo yakhe athi awubuzi muntu ngoba yini impilo yakho naya kujalo bazalwane sizele impilo yethu la yakamoya kodwa mawuboshwe ngamadimoni angeke ubone lokho uzophaphama sokufika uthi angadlala ngethuba lapha bese ngifumene emnyehla bedlala ngawo leyahlupha umuntu okhona ngamadimoni uyahlupha ngoba ngayitshela ngitshela ledimoni ikuyena ngishitshele manje shabana
Ushiyake manje baboy bakhe ngithi. Ngesona. Angithi khona ekhulumile mangiphuma la ungangenzi ikhulumeke. Phela ngumfundisi fayile iphathe kahle sontweni. Khona ekhulumile ngakadiliki la. Ngithandi. Azi ngichaze njani. Ngeso ubaba Shabana. Unyamani Thwala. Ngo4. Sebayeza apha. Bothanda njengamadoda. Hayi isonto lelizayo. Angifuni ukumzala nawe uShabalala. Ngoba kumela mdala. Dala manje. Dala manje. Ngimela. La uNkulunkulu angibeke khona umdala. Sekukhuluma amazwi okudala. Njalo ke. Asingabanga ukuthi siya. Hayi, asiyerini nithi ngo4. Sekuze uShabalala emthandazini. Jesus. Amen. Shabalala Jesus. Shabalala. How Jesus. Shabalala kephulisiwe. Mlilo thumlilo ingozi. Yabo? Amen. Lokuthi ufike ubuye nomlilo uzuqine Nkosi yabantu. Umlilo. Manje Shabalala kuzoba yini? Mlilo thumlilo ingozi. Funa ukukhumbuzana nawe inyamani. Kanti wenze kahle kanjani? Hayi wenze kahle kakhulu ngoba lo mzalwane. Sikela singala esontweni ngalosine sonto. Wayibambela, wayithulela futhi. Wavala la. Wenza wabona ukuthi letizwa ngaphakathi. Nawe Shabalala wenza. Lethi manager yakho beyiphethe imanager yakho. Mina ungangifaki mina zange manager mina. No Shabalala waphansi phezulu. Wavala. Yamphathi manager. Lethi umehluko ke wena Thwala ushodene yakhe manager. Lethi angazi ukuthi ikhuthele yakho no. Le Shabalala beyina manager. Ikho. Ubona ukuthi noma ngathi abhishiwe izoyi manager. Ngathi ngiqhamuka ngabona imanager naye. Asho bathi bese befikile ngibona ngemanager. Lena Thwala angazi. Thiwa omunye umamezala nomunye umamezala behle. Bathi lomunye ukhuthele athi lo ukhuthele umakoti wakami ukhuthele. Akhombise lo. Athi ngomnamo makalondi mayi ukuthela umakoti wakami ngezandla. Uvuke kuseni azithi ayikini ba. Afraid istu. Awasula mafasitela. Hey, sileziwe umakoti wakami. Mayi ukhuthele. Lesibili umakoti sijabula ngathi asibonisi yakhe. Ngaze ngakho ngiyamanene. Wena wathi ikhuthele umakoti wakami. Uvuke kuseni. Athanyeli ba. Afraid is to. Awasula mafasitela. Hey, ngiyazwela umakoti. Kushumamezana atshela umakhelwane wakhe. Sengifunda ivesi bengisalungisa wena. Angithande yakho ayande ungalibizizwe. Amen. Thina siphila ngezizwe. Thina senjani bazalwane? Hayi siphila ngezizwe. Siphila ngezizwe. Sifunda uJohn 19 verse 8.
Sengifunda nje izwi, ngifundela nosisi kaThoni. Engathi usitodi nalo sisi wakho kube kuthiwa kuyabolekwa nje ungiboleke. Ethi funda phela phela. UJohn 19 verse 30. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uVinika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda, wafa. Luka 23 verse 40. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu, ingani ukulokhu kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo, ngokuba samukele okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi. Sase sithi Phinda ke u19 verse 30 vele. uJohn 19 verse 30. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uVinika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda, wafa. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena umuhle, wena uthembekile. Uyasebenza nala ngabonakala khona. Egameni likaJesu. Amen. uJesu wamukela uVinika wathi kuphelile. Wathi kufeziwe, wafa. Yebo bazalwane. uJesu wathi kuphelele. Wathi kufeziwe. Akuse kuphelele kufeziwe bazalwane. Namhlanje kunjani bazalwane? Namhlanje kunjani bazalwane? Fezi. ngokuJesu wethu njani namhlanje uvuke amasotsha amgadile. Manje uJesu wenzenjani? Uvukile. Amandla avusa uJesu agadile. uJesu wenza njani? Wavuka. Basala lodithuna. Watholakala besifazane. Bona babona ukuthi uJesu wenza njani? Uvukile. Futhi bona batshela abafundi babo ukuthi uthe uJesu siyohlangana eGalile. Abesifazane emva kokuvuka kaJesu baba nentshumayelo. Emva kokuthi bamshabalala sephelile kufeziwe, kwavuka intshumayelo. Bashumayela abesifazane. Uthi siyohlangana eGalile. Tshumayelo. Bathi basandile esontweni labo, angizwisisi ushiyelo mfazi. Kodwa sithola abesifazane bashabalala. Bebeshumayela bedlulisa umlayezo. Yini ukushumayela? Ukudlulisa umlayezo walomthumileyo. Badlulisa umlayezo abesifazane. Akekho uJesu ethumeni. Nosimnikile uthe uJesu uvukile. Wathi uthe uJesu sintshele siyohlangana eGalile. Leyo izinto senje abayiphethe abesifazane. Bayotshela abantu besilisa ukuthi uthe uJesu lapha ethuneni akekho. Ukhona ingubo zakhe, yena akekho. Kodwa uthe simfunelani ophilayo kwabafileyo. Wasinikeza futhi imilayezo. Wathi simtshele ukuthi angene eGalile. Imanga nazonke izinto ziyakwenzeka eGalile emva kokuvuka kaJesu kusho abesifazane. Imsebenzi ozoba nayo nje wena kule phasini. Ngoba sekuphelele manje sonke kufeziwe. Qedile inkosi ethunyelwe bona emhlabeni.
imkhathena masekubaba azange yekele njengoke ekhuluma abasihlalo phelele ke manje bese yini njengoba sonke kongena emanzini ukwelapha umuntu omdala umuntu omdala bazalwane unayo lento ukuthi gogo ekuhambeni kwendlela abuye kumuntu aphile nezinto zomuntu omdala ngoba inkinga yabazalwane shezi ungayigadi kanti thina sikwazi ukuphila nomuntu omdala manje kumele uyigade wena ungaphili nomuntu omdala ungathathi ngisho lokukodwa kwalezinto zomuntu omdala zale nokukodwa yingakho uNkulunkulu bekakhuluma ngenzondo ukuthi awukwazi isindisiwe unenzondo awukwazi laba bayangena emanzini kodwa bakhona abantu abangabaqolelanga bayakwazi ukwata akwata kule nesontweni kodwa ukwatele emini ukwata shabalala umsebenzi womuntu omdala uhlala nje iminyaka yokukwatile la esontweni ngoba lokukwati kodwa kwenza ukubona amaphutha umuntu okwatile akayiboni into bona amaphutha nalakepho khona ngoba ubuka ngeso lokukwata ukuphila namshabalala nezinto zomuntu omdala manje ungasongena emanzini ungasayivumeli izinto zomuntu omdala la sibantwana ngaye uNkulunkulu uthi abantwana benkosi abanazo izingozi singabantwana la bazalwane uNkulunkulu uthi abathandayo uyabasola uyabayala abasola abaqondisi umntwana uyathethisa uma wena uzothi ubuye emanzini ungasafuna ukuthethisa phila lento zomuntu omdala shabalala phila le direction ngoba umntwana uyasola kanti futhi lokhu ukusola yazishesha sizakale lo sokufeziwe bezalwane zolo uNkulunkulu umsebenzi awenzile fesiwe yabona laba abakholiwe lokwenzela imangaliso kubo abangazange baze bakholwe angeke kwenzeke dokta into esebenza kamfana wami ukukholwa kuzokusebenzela ukukholwa yini esebenza njalo kuzowenza njani kuzokusebenza asivalena amehlo manje sabhala amehlo bhala amehlo mangibuka wona makhulu ngiyawabona ngithe bhala angithanga ngibuka ngithe bhala mawusabhala amehlo uqabanga abantu abazokubalekile ucabanga ujule umbheke uNkulunkulu ukuthi wena udinga ukangakanani ubone ukuthi Jesu mayeceda ukumukela uVenika wathi kuphelile kufeziwe ufezile uJesu umsebenzi empilweni yami okungenzeka yimi angiboni indlela yokuthi bengakholelwa ngakhona yizwi lakhe Jesu uyenze njani ufezile Jesu uqedile kwakhe manje bazalwane sele ngathi sawucela umama esingaphambi kwezalwane sokukhuleka Jesu uqedile I'm
usasayivusile samumele manje uphuma naso namhlanje uphuma naso uhambe naso hamba nasibusiso sakho mama yabashukethele bashaka yababasaya yele yabashukethele bashaka yabulala zobala bathathu ebashukethele abanye khonayo mayafika manje babolenje wavumele phezulu mayasafika zebehamba nempumelelo yakho mayasafika azebehamba nempumelelo yakho avumeleke mayisafika masamba bengathathi azobe sehlala phansi wakho uzophuma nawe namhlanje uzophuma nawe namhlanje uzophuma nempumelelo yakho uzophumelela nazo lezizinto uzosayivusile kule phasika ebeyibulawiye zabulala abantu zabulala bathakathi namhlanje lezi uzosayivusele wena zabumele abalekhonayo bayabasekethele bosaya bayabasekethele bosaya Jesus.
Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive. Receive in the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus, thank you, Lord. Shine with your hands.